Kunesigaba la empilweni esibizwa ukuthi i-plateau flattened potential eshiwo uJames Clear lo we-Atomic Habits, leyo ncwadi ethi Atomic Habits. Yabona mfowethu, nansi into omele uyazi, ungaba umuntu ongcono kakhulu kabi kunalokho ekona. Ungakubona kuwumqansa wena onganyukwambongolo, kodwa kukhona isigaba la masukuqalile khona okuyozenzekalela khona ukuphumelela nje kube effortlessly kuwena. Uphumelele uvuka embedeni ungenzile lutho ngenxa yokuthini i-growth ekuqaleni iyinkinga idinge i-effort yakho. Yabo wena wabona umuntu ofunda something njalo meyeqala kumele ukuthi a-exercise i-willpower yakhe, kodwa ngokuhamba kwesikhathi ugcina lento esenza automatically. Ubantu usacabanga ukuthi unyawo lususwa kanjani libekwa kanjani ukuze ahambe, akasekho nje njengoba ningilalele la. Ngokunjalo futhi noma ukhulisa i-portfolio thina si-investor, i-portfolio ikhulisa ngamandla akho, ngama-contributions akho ngaso sonke isikhathi. Kufike la khona i-portfolio ikhulela yona khona. Thola ukuthi nje i-average annual compound rate le isikhulela yona without i-effort yakho. Nakhona ke mawuyiqala lento emele wazi ukuthi uzogcina seziqhubekela zona ngalesi sikhathi. Ubingelele u-changes akhasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungadadazelwe, yabona. Ya uqala inkinga uqala, and noma usuqalile ke kuyaye kube khona isigaba la khona ngathi awenzi lutho. Ingoba akafiki lento ekuthiwa i-plateau flattened potentials. Uyabona mangabe ukuthi ubeke amanzi, ukushisa nokushisa kuya build up kulamanzi. Istofu kodwa kumele silokhu sishisile constantly. Ukushisa nokushisa i-degree ne-degree ya build up kulamanzi agcine sebile. Awuvela uthi ubeka nje ebebile. Yabo? Kumele kufike kulesi sigaba ekuthiwa i-plateau flattened potential. Into nento eyenzayo is building up. Yabo? Yabo mase uthi unyazisa isigcobo esiqinile kanje, sinyakazisa akubona lokhu kunyakazisa kwakho kokugcina, kodwa okwenza ukuthi isigcobo siphume.